Because isosha elihle elifa lifaka amabhusi angikuveze lokho. Isosha elihle elifa lisaphethe salisibhamu lingabi nenhlamvu ngemuva but libe nenhlamvu ezo7 ngaphambili ukusho ukuthi it died fighting, it died with struggle. Abantu abaningi they bailing out hoping ukuthi there is something that is going to happen. Lana ngifuna ke ngikhulume nabantu abathi Babu Dokotela sicela ukuthi usichazele ngamadoda amadala ngamadoda asemgodini ukuthi amadoda asemgodini amadoda adla amasi amadoda omgede ahluke ngani. Anti same thing leyo? The answer is big no. Amadoda adla amasi enye into le la madoda lawa abekelwa amasi and then awanayo imicibisho eminingi njengala madoda. La madoda afuna ukuthi wasethunini abanye afuna wasemfuleni wanika amandla. Mesikhuluma amadoda asemgedeni amadoda omgede afuna wabeke ethunini musu usuyavusa ke lapho ke usuzwahlanza nalento ke ufike usuku ufikela ngoba asuke esebenza ngomuntu osuke elandwe ethunini amadoda asemgedeni. La mesikhuluma noBabu Dokotela esizibofana umdlejana ekhehla nomlungu ekhuluma ngamadoda ahlala emgodini. Ngangise makhuzeni emzimkhulu ngokha ngocosha amatshe laphana. Ngabona umgodi wesambana. Ngase ngabuza ufana ngihamba nawo driver ngathi wani lo mgodi wathi akawazi. Umgodi ongaka baba wani lo mgodi. Ngathi mina umgodi wesambane lo. Ngathi kodwa uyabona ngathi kunenyawo zengane la. Wathi yini le isilwane ehlala ngathi no asishiye kanjalo sishiya kanjalo. La madoda lawana kuyinganyana nje kunemizimba emincane bona. Imizimba emincane impela ngathi ingane ezino 3 years. Nemizimba emincane and then futhi akukho talkative kakhulu ukukhulumela phansi. La madoda lawana adla intuthwane. Adla intuthwane emgodini. Adla inhlabathi. Adla impande zalesihlahla ekuthiwa umdumbula.